Tsekeleka zakwapho. Usasekhona manje? Nama sasekhona. Nikupolyandry. Angithi bathi Exactly. umfazi manganaba is too. Hey! Si competition. Yabo? Yeah. Da empedeni. Okay, mhlambe if Also when you lay the pipe, Okay. awudlali. asithi isipezini saka Tsekeleki be kuSikomota. Ebra, uSikomota uphethe phela. Ngizoyisho lento. Yeah. Yeah. Ifamily yaka Tsekeleki Okay. yibo abaletha inkinga kule relationship le. To those guys abangijwayela kabi. Yeah. Hi everyone, welcome back at Ubuntu Wisdom, and I am your host Busi Magua. Guys, today is going to be an interesting topic, and I've got a very interesting guest whom I don't like introducing my guests. I like them to introduce themselves. So without wasting any time, let him introduce himself. Over to you. Ba. Yebo sanibona. Itumeleng. Seramula. Tendani slow poison la mwithi. Umuntu ka Black Cat girl. Yeah. Okay, now that was an interesting introduction. Before sifika ku Black Cat, asikhulume ngo-Itu. Okay. Ukuthi who is Itu, ubuyaphi. Yeah. Okay, uItu wazalelwa emakhaya eVenda. Oh, really? So you're a vendor? Yeah, ngumVenda original. Oh, okay. Okay, sharp. Ngazalelwa eElim Mall. Okay. Ngase Elim vela. Elim Hospital ngase Elim Mall. Okay. Ngisho ukwazi. Angiyazi vendor vele ya. Yeah, ngikhulele lapha. I think ngihlele boma K Crash R12 then ngachiftela ngapha eDavidson. Okay. Ngachubeka ke ngaphinda futhi ngabuyela ngiyoyenza umatric. Okay. Event. Event. Okay. Then yeah, enhleke ngibalansile ngapha nangapha. Event choose. So who is Venda? Is it from your father's side? Your parents married? Bonke. Oh, okay. So they're both from Venda. Venda uqinile. So you come from umndeni vele oshadile boy both parents. So owesingakhi wena? Umntwana Any siblings? two. Oh, is it? So you've got, how many are you guys? C4 amajita. Only boys? Yeah. That's interesting. So manje, so you was at Joburg, so you're staying in Joburg full time? Yeah, my full time. Oh, okay. So what is it that you are known for? Because uyaduma nje vele ngiyezwa uthe vele umuntu aka Black Cat. So before siya ku Black Cat, who like uitumeleng udume ngani? Dume ngokuganga. Uyabonakala vele ukuthi wena ngathi you're a naughty boy ngiyadlala. Content creator. Okay. Yeah. Oh, so you're known for being a content creator. Okay, so what do you mostly specialize in? Like angifuni ucamba manga just ukuthi ngilapha ku TikTok ngizenzela ama video then abantu bazokuthanda. Oh, okay, that's nice. Okay, so asikhulume ke nge-relationship yakho ke nomuntu wakho Black Cat. So ngoba vele into yenu it was a little bit messy nyana mayicala, so maybe take us through that relationship. Was it an immediate connection or nihlangane kanjani? Ngibizile emuva manje. Ask us. Ngibuya naye kuthi inkinga manje 6 years. Really? Hayi unamanga wena. Serious. Okay. Okay. Into yethi iqale 2020, ane. Okay. Yeah, bengumuntu nokuthi manje ngizibonela my sister uhlezi ahlika from eSpanini emsebenzini uhlikela duze nasePark la ngihlala khona manje ngibheka bengumuntu nje yabo my sister unjani eshapu ngiphelezela umstalker. Yeah. Angizange ngamngena straight man like ukhe wabona bungani hloniphanyana cala. Okay. Yeah. But ekuhambeni kwesikhathi vele ke sagcina siyabangani 2020 leyo. Yeah. Think bekuyi February siyabangani. Then March kula izinto zethu zacala khona ke. Okay. March this year. Last year 2020. 2020. Yeah. Okay, that's interesting. Manje ke wena mawuqala ukuzwana naye
was she married or what was the situation there? Bekanomuntu or when ufike washaya istina wabarricade or wenza njani? Niyazazi nani abantu besimami ifisanishela nizothini singile ngisho. Ngiyamina bekasingile and vele akazange angitshengise ukuthini unomuntu or angizange find out something. Okay. Masho ukuthi bekasingile. So yena bekasingile according to you because ukutshela ukuthi usingile yena. Nangandlela le bengibona ngayo bekasingile. Manje ke iphuma kanjani ke indaba yenu ukuthi ibe so explosive ukuthi uthole kanjani ukuthi unomuntu kuyasicale lapho ukuthi wathola kanjani ukuthi unomuntu? Ngijole naye anganamuntu. Okay. Sharp beku 2020 ngisho. Yeah. March sazwana saba ku relationship kama izinto zakudala ngeke ngikhumbule yonke into yazi. No, it's fine, just what you can remember. Yeah, March sathandana. Then 2021 saphusha bengisahlala ekhaya ahlale kibo. 2022 saphuma sohlala sonke sayorenta. Oh, okay. Sahlala nyana isikhathinyana boma 5 months wapreka. Umntana obvious behlala sonke yabo. Then ke uyazi ukuthi thina amajita sinokukhalela ngisho. Wari ngathi amajita ithi ngithi mina. Wena ya. Nginokukhalela ngaphandle umfazi uSpati asakwazi ukuthi siyenze leyankonzo leya. Ngaphuma vele ngaganga, mengiganga wafanda out wakwata isiso yabo. Umntana wamosheka and stuff. Sure, so now fast forward okay. Sorry, okay kungena emlonyeni. So manje fine she was pregnant bese wena uyaphuma uthi uyazitshontsha. Yeah. And bigger heavily pregnant I'm assuming at the time. Yeah. Maso usitshontsha and then so you're saying you guys lost the child. Yeah. But how did that make you feel? Ngathi umhlaba ungavuleka ngene. How old it was it? How many months was it? Far in she gave birth and then umntana wandlula. Isisu bisesa. Bisaqina qina. Ngachitheka. But how did that make you feel? Yeah, vele ngasifila ngathi nginja ngubhuti kaSathane kahle kahle. Yeah, at that moment. Okay, that was deep. Because obviously you are blaming yourself ukuthi had you not done lento yenzile ngaphandle probably it would kube umntana usakhona. Ube mayisamthuma vele ukhulile. Bese yena, but how did that affect relationship yenu? Ayikhawathile big time because uyele wakwata kwapromisa ngathi uzongcolela isisu sacitheka wakwata wesi. Wahamba wayi emakhaya. Emakhaya kubo. Okay. Uthe uyapholisa ikhanda. Oh, okay. Yeah. Wathi uyopholisa ikhanda. Kanti kula azohlangana noSkomota ke. Mina singibona kuma social media. uSkomota. Hey. Okay. Yeah, sengibona kuma social media vele ukuthi obvious uqhubekile and stuff yabo. So manje sekaqome uSkomota. Yeah, nami ngivele ngabona kuma social media. Then ya trend le ndaba le obvious bibazo. Yeah. Nami ngasala sengiqhubeka. Bengana choice obvious yabo. Because besingakathintana ukuthintana bengasakhulumi. Yeah. Nokublock uze wangiblock phela. Because bomstock. Yeah, see. Ufuna ilove back nilungisa izinto. Lungisa izinto ya. Manje ikhanda lakhe alizanga lapho la ke. Wa move on. Okay. Nami nga move on. Bekuyi 2022 angisho. Yeah. 2023. I think sabuyelana 2023. Okay. Yeah. But kuyele kwabanzima. Man buyelana nizama futhi kwesi2. Okay. I think beku 2023 yeah. Lapho. Sabuyelana. Yazi. Sibuyelana bese kahlukene nonobani? noSkomota. Yeah. Okay. Yeah. Izinto zethu vele busy week mazi ngiteka Iku ICU relationship. Because nami ngapha phela benginemi. So no manje oyekuganga muswena still uyabona usayenza repeat. Like ukhe wabona uthi uyaganga ugcine sokhesha somthanda umuntu. So I catch waba nibonye another girlfriend but then when baby mama says
asizame niyazama while you are still in a relationship? kahle lapho bese ngithanda abantu abu2 ngesikhathi esiyi-1. Sure. But then ekugcineni bengimele ngihambe nalo Which ngisuka naye kude. Okay, because of nine history vele. Yeah, mathaphe. Okay, shabu kwaba nzima khona ngisho. Yeah. Naye angizange ngamtshela ukuthi ngisaphusha nathi ayigele, ngimtshela ukuthini Hlukene. ayigele yena bengimtshela iqiniso ukuthi bona mfethu umama wasendlini ubuyile. Hey madoda. Asishayile phansi. Hayibo. Manje she's becoming the side. Not really man. Nginguyibeka ngenye indlela. Phela mawusho kanjalo phela if you are lying to your in lo omthandayo, like asithi normally it would happen ukuthi uzocamba manga to lo hlala naye endlini for example bese uba nomakhwapheni, so it means when umakhwapheni wakho bekuyilo besocela ukuphusha naye, so utshela yini iqiniso ukuthi hey lo sekakhona phela uyayibona because ngiprotecta lo. Ngiyakuzwa. Yeah, kwabanjalo man, kwabanjalo. Then into yami naye lo omunye. Yeah. Yaphelele emoyeni. Okay. Then ngastika naye. But then before iphelele emoyeni. Ukhethe uMathapelo. Yeah. Bese kathola ubani? Utsekeleki. Yeah. Yabo. But then mingimbuza bekuyinto ukuthi social media yabo iSpani basebenzisana. Okay. Okay, yeah. Cool sharp. But ngokuhamba ngesikhathi ngiyabona ukuthi konke ekhona la. Access actually or access iSpani umsebenzi. Ngoba manje nami isikhathi akasangayisona. Okay wabona. Okay. Angathayi. If iSpani ke ithi mina angene. Angisho nina niyasebenzisana. Then angekeamind if mina uzogena ukuthi mina ngumuntu wakho. Yeah. Nabantu angeke bamind I think. And then? Yeah. Then bekumuntu ukuthi sharp usho. Yeah nani. Then ke ngaqala ke ngaposta mina naye. Avela boma kanjalo indaba. So that's why utsekeleke waphambana ukuthi like so umthathela intombi. Yeah, kuye injalo kuba ngathi ngimthathela intombi. Okay. Kanti uye ufika after. Okay. So that means okay, so you are saying when you guys were getting back together naye okay, she was already in a relationship notsekeleke. Right? Isicale sabuyelelana but kule process leyo ngoba into yethu beyiweak nyana nje. Oh yeah, ngiyakubona yes. Reconnecta ngisho. Yena bese ka busy, wacala ukuba busy ngale. Because bekangasamthini. Yes. Ngicabanga. So manje exploder i-relationship yona ukuthi wena ushaye utsekeleke ngestina. So abantu manje they are on tsekeleke side ukuthi wena usleh. Yeah. Singayibeka kanjani. But then how do you guys then move forward like when u Black Cat, like after that, how did you guys survive that relationship? You survive kanjani? I think ukubambisana ukuthi sisuka kude man angeke siyeke lento yethu. Just ukuthi asambe ne-flow. Okay. But iqiniso liyafuneka ngisho. Yeah. Ni loyalty yafuneka. Yeah. Bese siphila ngayo leyo nto ke. So what can I say? Utsekeleke manje obvious waphuma endleleni then seniphusha eyenu into ke. So akasangaphuma. Azangaphume? Uphume nini ke? Utsekeleke. Utsekeleke azakwaphuma. Usase khona manje? Noma sasekhona. Niku polyandry. Angithi bathi umfazi manganaba is too. Hey! Nale. Hayibo itu. And uhappy right? Ngihappy yazi mina lento le ngithatha kanjani. Yeah. Ngithatha ukuthi sithu yimi nomfazi wami. Yeah. Then utsekeleke. Brother kimi. So just like abomnakwethu abo sister wife. Man, ish. Whether you are brother husband. Nah. No, it's like, you know why I'm asking ngoba ayijwayelekile ukuthi where you find indoda izoba okay being like sharing indoor. Yeah, ukushare umfazi. Bese ngibuza ukuthi are you really okay ngalento le?
Like ucontent wena. ecaleni bingekho grand but no get a peace like I mean if focus yami kimi Yeah. no baby Usho akakushaya ngifu. Akakuphephetanga into zakhona. bengeke ngikhalele ngaphandle if bikangidlisile Hayi phela bashaya ngokuhlanganipha phela abafazi manje. kanjani phela maybe akudlisile ubheke yena Hayi. Bayayishaya ukuthi nama ngaphandle ungaboni ukuthi khonto akwenze yona. Ikhona into kusho enga ukuthi angangidlisa then akushaye. ngikhalele ngaphandle Yeah, uchube kushaye ngaphandle. Mara iloyalty yakho izohlala kuye. leso dliso sewiki ke baby fune esinye angeke sewiki But you are happy like publicly naye in a relationship knowing very well ukuthi uzwana no Tsekeleki. Then uhlala nobani? Isebenza kanjani leyo dynamic yenu? ngihlala kwami uhlala kwakhe Tsekeleki uhlala kwakhe Okay. then lento le ihamba ngesikhathi man Okay. like khona lesikhathi lesimele abe nami Hey. then uThekeleka kumele ngadisturb So wena uyakwazi ukuthi ulale naye knowing very well ukuthi mhlambe unenye indoda beka busy nayo. yeah siyatesta why not Hey madoda. siyatesta Hayibo it userious vele. serious Hey, wait, I'm shocked. I don't even know what to say. It's the first time ngizwa lento we indoda ithi yona it's comfortable ukushare intombi. ithuse wonke umuntu So now it works like ibhoza ubani kahle kahle lapha yana. Ngoba ngathi uye phela lesithembu. akunaboss kanjani so Phela kere with polygamy when you've got abafazi bakho, you are the head obviously of that relationship. You are driving your relationship. All those relationships rather. So manje it means uye omhlangi zothini she designs it uyayidesigna ngendlela yakhe ukuthi imsebenzela ngendlela yakhe ukuthi maka nawe uTsekeleke akakudisturb and vice versa. sasebenzisana kuyo yonke into sisonke So does it come a point where nihlala no 3? yeah isikhona but ukulala Angazi nenza i-threesome? no yazi leyo like mina angifuni ukuthi uThekeleki abone mina umzimba wami ngiyaprotect lapho leyi angifuni mix ngawo Yeah. yeah But he's another man mos. ayikho enye indoda izofuna ukuthi enye indoda ibone uyazi ngikhuluma ngana ngisho Yeah, ngiyakuthola. ibone dayideng Yeah. akekho Yo guys in. yeah Yazi it's shocking. ngikhumulele umfazi wami kuphela Kube uyefela okwazi. so ngiyaprotecta lento nami vele mikageza ngiyasirespect ispace sakhe uTsekeleki. Wait. So you guys get to let's say have you maybe been in a situation where mhlambe ni spend the day together and maybe niyavuka together no 3. yeah mara not empetheni one So that dynamic isebenza kanjani? Do you guys go kwakhe uBlack Cat or DBZ uyazi head leyo office? iyenzeka kakhulu kuphi ne Yeah. mhlambe mekunegig misogiga kuma guest house All right. yeah angisho maye So uThekeleki manje you are business partner sorry no 3. Okay, continue. okay yeah yenzeka kakhulu misogiga maybe kuma guest house bazosibukhela ngisho Yeah. maybe babhukhe 2 rooms Okay. thola ukuthi si4 Okay. or ya 4 vela azake samba si3 khona ushort key Okay. idancer the Black Cat Okay. asamba si4 mhlambe ngizolala nobani kaningi ngilala no Rahul Rahul ubani? uThekeleki When onishara room and then yena she sleeps ayi-1 in the dancer. But sometimes singiyamyeka alale nobani noTsekeleki. then mina ngilala nge1 dancer ulala e1 Awukazi ushaya idancer wena? sakhe ngabheka ngalelo lihlo I'm just checking. So then bathini kini do like ngaleyo dynamic yenu relationship abantu like ekhaya not alone abantu, let's talk about umndeni wakho. What are they saying with that situation? leyo yazi yele yangifakela enye jive kakhulu because uma ukukhumbula ukuthi
and they move that Yes. That's what I'm thinking, like a vendor man. and they were strict. And le nto le bengiqala mhlaba wonke jikelele baqala ukuyibona ngami like bengiba disappointed not ekhaya nje kuphela but sonke as amavenda. Yeah. Ukuthi uyenza kanjani into efana naleyo? Inkinga manje mina ngumuntu ukuthi if into ngibekile ngiyenza into ngokuthanda kwami And uyayimela. and ngiyayimela into yami ekugcineni. So iyapi le relationship yenu kahle kahle? Angeke ngisho ukuthi iyapi but la siyakhona kula siyakhona sihamba neflow. Nihamba ne-flow. But uyamthanda like the way bomthanda ngakhona when you first started ukujwala naye? Futhi manje yazi ngimthanda ukudlula Before? Even though yazi ukuthi uyamshare nendoda? Uyazi la akusasothando. Uthando more than uthando. Yeah. Ukufelana. Yeah. Kena kuthiwa ukufelana. Yeah. Injalo. So bashadile noTsekeleke or no? Ngekho umuntu oshadile. Oh, so just nje. Proposile. So nawe ungaproposa avume. Bengiproposile ngisho izinto zavaya. Hey madoda. Uthini na? Le wayelahlela le. Or the time asakhulelwe. Is that the time when you proposed to her? Izindaba za last year. Hayibo. Last year September, yeah. And then what happened? Yazi relationship like hlezi silwa. It means we wachita futhi. Angaze ngayikhuluma le. Ukhuluma khuleka, don't worry. Asijajali thina la. Sile sacabana ne. This time like uchithile. Uyochithile. Uthola ukuthi ngaleso sikhathi leso uthola ukuthi nami ngiyaflexa. Then lapho phela akusindaba ukuthini okay mina ngimtholile ne ukuthini ubusy ngani. Angisumuntu nokubamba ifoni yakhe. Okay. But then khona la ngayibamba khona. Ngabona vele WhatsApp kubusy sharp ngathula yabo. Mengithule kanjalo sachubeka sathandana. After about 2 months singitholile. Nami like bese ngibusy ngapha. Yabo ngiyafletha mara. Akusukuthi bese uye all the way. Ngiyafletha and stuff. Then yena mikazothola le eyami. Yami isaseyisha ngisho. Yeah. Then yena umuntu ukuthi mikathola into uye attack no. Uya explode. And uthola ukuthi hayi ke mikatholile mina angisena sikhathi sokuxolisa because nami ngiyazi ukuthi why ngiyenze lento le. Wena azange umconfronte mawuyithola lento le efonini yakhe. Then wamconfronte when she confronted you. Yeah, mikabeka le nami ngizani ine. And then what in? Hayi baby like akazange washo ukubhaya waphikisa and stuff but uthi why ngambuzanga then at the time like asifani mina okay ngumuntu nokuthatha isikhathi ukugwada la ngikwata khona maybe izinto zingahamba ngendlela ngisola because niyazazi nina mesinibuza ukuthi ubani uzophika and into ngiyayazi ngibonile usaphikelana yabo yeah then kwaba yifokfoko ke umunye nomunye waphuma kanje kana waqhubeka but le ayilastanga man hlukane boma 1 month inyana bese dabuyelana kwaba o love lives here normal so nisase strong namanje still yayibona le so hlezi se strong. Okay, so now tell me ke what is it engako ithandayo ngo Black Cat? Ngo baby. Yeah. Black Cat. Hey, usho uya blusha nokublusha mawukhuluma ngaye. White. Okay. Ukuphendula lokho ngasho ukuthi uyilento out ayifisayo kumuntu wesifazane. Okay. Ukuqala unengqondo. Okay. Ngos2. Yeah. Unenhlonipho. Hey batho. Yeah. Okay. Bye. Mina uyangihlonipha. Angazi abanye. Yeah. So enye ukuthi strong man. Nemfihlo yakhe like nemfihlo yami. Yeah. Like ngiyamthemba angeke ayikhiphe. Okay. Umuntu ukuthi ngamthemba angangifela man nami ngamfela. Okay. Yeah. Uyimpintshi yami girlfriend. Okay. Yeah, soulmate. Soulmate yakho le? Yeah. Mara ithandana nomunye umuntu.
yayibona leyo like angifuni ukuyinaka ngifuna ukufocusa kimi naye kuphela ayileyo Mara o strong man. I have to say phela amadoda awathanda ukushare. nami bengayithaleke angithanda ukushare but Phela mawuthi uyazibheka phela wena you are a handsome guy. ngiyabonga Baba angazi phela we can't compare, you understand? Not ukuthi we are saying it in a bad light, but man bheka the two combination ama exes wakhe, okay, the uSkomotha then uTsekeleke and then you, there's a big difference. akusumuntu okucala ukuyikhulumeza Hey, there's a huge like umehluko mkhulu. I think Usho akakushayanga ngefu. maybe ngishayile amaraya akusumuntu But bengekwazi nalezi zinto anyway. lezo Hey, mara still if ungishayile bengeke ngikene yeah, bengeke vele. yeah Hey phela unfunny with uTsekeleke and uSkomotha there's umehluko is too big, you know. Usho ukuthi awushashayi mara wena ithi ukuthi ipolyandry eliphushayo nje hey madoda. It's not for the publicity or what. no Uncomfortable like honestly deep down in your heart. kimnati 100 So awuji kamunhle wena. Oh my God. no like nanoma kuthiwa bengidla mhlawumbe bengeke ngikhulume mas For the fact yokuthi uyayidotsha ikumisa uyashaya phela kaphandle. no like Yeah. asithi ngiyachitha Yeah. bengizosho ukuthi ngiyachitha Yeah, I guess you Bengeke. wouldn't. Maru So, khala I'm shy. phela it's not the first time. no that is why ngithini akangihlisanga ngoba ngiyakwazi ukubona abogele ngihalele Yeah. but ukhumbula ukuthi akukho simple nabogele bayazi umuntu ka Black Cat Also mhlawumbe ama intentions are not good or what. no mhlawumbe like ngithi ngiyabakhulumisa nani Yeah. hayi mchomi la bazokushaya uyamazi uBlack Cat Oh yashayana vele. bambheka kanjalo Uke washaya umuntu? nazakhe usweet Okay. just ukuthi umuntu ungambheka ucabanga ukuthi Oh yashayana. angisho manje unethathu Oh lapha on the abona ukuthi forehead. ayilapha bangafa la So thanda the wildness yakhe also. and like ukuthi bamsabe uthanda ukuprotector into ayithandayo Okay. kakhulu Okay. and mika iprotector uyatshengisa ukuthi hayibona la angifuni mistake Yeah. Then okay, the situation kubo bayakwazi nawe ukuthi niyathandana. so dark big So bathanda bani umkhwenyana umuphi obamthandayo kakhulu bamfavour? like azakhe ngaba khona okay ifamily yakhe usho eDavidson angisho manje ngike ngaba eDavidson Yeah. nasemakhaya Yeah. eDavidson azakhe ngaba naye kunoTsekeleke C3 Okay. yeah so angazi ukuthi Tsekeleke banjani Okay. kimi ba grand bamnandi se fresh It always now angishock. serious mingifikile nje angiboni nesidingo sokukokota So ayafika nje. So why do you think uBlack Cat keeps coming back to UK even after you mess up? like akholula man akholula like uyazi ukuthi into mesashisa Yeah. unokwata that is why like ngingathanda ukuthi ngithathe ama decisions ngikwatile Yeah. ikampani ngiqale ngiyeke ngiphole Yeah. yabo then ukuhamba kwesikhathi ifiki ngiyabona ukuthi hayi lento le hayi ngihlala nga grand khani ngizokutshela then sabona ukuthi siyenza kanjani ngayo so into yokuthi mhlambe aloko abuya angeke ngithi yena uyabuya because nami ngiyabuya into Yeah. engifunayo Yeah. just ukuthi mina khona leyo pride nyana nje yabo Yeah, so yeah. umjito ukuthi hayi ufaka pile wayimele ngimncenge yabo Yeah. then yeah maybe ukuthi uyabona ukuthi angeke azolahlekelwa ngento ekhona Yeah. ngento engekho Even after cheating, dude, you still take her back. I were not strong, man. You weren't wena. Wait. oh like nami ngichithile kabhaya and kudala angiqolela yabo so yena it uyenze makes once sense. Okay, then it makes sense ke why uzomxolela like. Hey, so manje compare, you don't think abantu baya compare noTsekeleke? Like for example, nami I just asked your question, but do you get it a lot now ukuthi like
abantu baya-compare noTsekeleki. Yeah, ngisho. But bani-compare kanjani bona when people bani-compare? Abanye bathi mina ngihohleletse ka hore ngiyabona ukuthi da Yeah. akuse competition via enkonzeni yabo. Yeah. Then So it's true, ukhohleletse wena, is that what you would you say that is true, ukuthi vele ukhohleletse? Because No, of yazi mina competition. ukhuluma ivari iqiniso. Like akusi competition yabo. Yeah. Da empedeni. Okay, mhlambe if Also when you lay the pipe, okay, awudlali. asithi isipezini saka Tsekeleki bekusigomota. Ebra, usigomota uphethe phela. Bengeke. Like Ukuyambona nosigomota ngcono. azakhe but uyabona nalabantu abuya kubo like bayasho khona amantombazana ngathi awu3 if not 2. Yeah. Ashilo ukuthi hayi man uyagijima la phethe enye into phethe umlaka Phethe la induku. maye wena ungayimela bheka ngibuza wena kumfasi. Oh yeah. Okay. So I think if esipezini esikaTsekeleki beku sigomota bengeke ngimele. Cause usigomota uyashaya kodwa usigomota ipipe vele. Ngazi but labo bayasho ukuthi uyashaya cause nabanye bamthengela uyathenga uyashaya. Like uthenga in like abomakhosha. So teka. So bayasho ukuthi hayi into yakhe inkulu vele ne bayayizwa. Bathi ne-performance yakhe Une-performance? Basho kanjalo ukuthi uyagijima. Yash. Umgijimi yash. Yongazodlala. Oh, so laphana ukuthi kuTsekeleki ukuthi hayi competition ayikho uwe kuphela ushaya kahle. Ngasho kanjalo. Abe satisfied. Like ngasho ukuthi iyo lento le engikhuthazayo kakhulu. Okay. Okay. Uyamthanda shem umuntu wakho umuntu uza. Kawhwela sana. Bathungu. So now he said you guys you are in business no 3. Like injani, do you guys when you get booked no 3 kuma gigs or what? Ama gigs kaningi Yeah. bawathola boyi2. Okay. Okay. I remember mina angiqoli. Oh, okay. Langoma. Okay. Mina just ukuthi bangifuna la khona ukuthi ngivele. Just ukuvela. Appearance. Yeah. Okay. But then siyabambisana if bona banama gig siyavaya. Oh, okay. So niyasupportana. Because if bazovaya boyi2 bayangibuza ukuthi ngophi. If sohamba si2 babuza uTsekeleki ukuphi. uTsekeleki if uyi1 babuza ukuthi laba yapha kuphi. Bakuphi. So you guys are running a family business here in 3. Yeah. So and clashy over things. Oh uyazi ukuthi i-relationship injalo man kunokulwa. Yeah. Ubuza mina. Yeah, yeah, like I care you have a romantic relationship no 3. Yeah. Then now you've got a business relationship. Yeah. So on either or like and xabani nje mhlambe ningaboniso linye in the asithi when it comes to business. Ngiyakuthola. Yeah. Thina si3 asicabani. Sicabaniswa abantu. Okay. Icaleni kakhulu ngizoyisho lento. Yeah. Ifamily yakaTsekeleki. Okay. Yibo abaletha inkinga kule relationship le. Bafudani? Cabanga ukuthi u Black Cat udla imali kaTsekeleki. Osekele kunemali? Because bayisebenzela bonke. Then yabo manje into esimple isolution ukuthini u Black Cat every gig. Yeah. Baqeda ukumbhadala uthatha yonke leyo mali uyisa ekibo or uyigaya uTsekeleki. Yeah. Kuze vele kungabi nalezo nkulumo lezo. Because bese basijambisela kimi phela. Kanjani? Bathi udla imali kaTsekeleki niyaka Black Cat ufuna lokho nje kuphela. Yeah, but I think vele that's what people would think if let's say when uthi laba bawuthu obviously they are the musicians, and then when you come in as a like appearances, then one would question ukuthi when ulethani to the table besides your looks. Then into abayikhohlwayo or abangayiboni. Yeah. Bona basazi manje abazi la sibuya khona si2. Yeah. Then mina ngiyasipana. Okay. uTsekeleki imali yakhe ne1 rand angiyazi.
Okay. Kunaphezu kwaloko uTsekeleki wazi yami. Oh, okay, that's interesting. Kanjani? For example, unokhala athi akana airtime Airtime. kumele ngibhekele. Yeah, umuntu ni TikTok ama live So ufuna i-data. idatha. Akana Wi-Fi kanti endlini. Yabo. Okay, maybe ukuphuza umuntu nokuthanda ishashalaza. Okay. Ngikhona la yangithola. Last bengibakhiphile naye. But zonke lento lezi angeke bazibone. Mangisho abantu vele abazi ukuthi ngithina sibatshengisa lento le esifuna ukubatshengisa zona. Mengizophosta namhlanje ngisuke ngifuna ukutshengisa lento le ngipostayo. Yeah. Le ungayiboni le angeke kutshengisa yona vele akusiyonke into. Okay, mesicabana for example siyacabana. Angeke ngiposte. Yeah, correct. Ngiposta la khona siphi khona. Yeah, correct. And ayikho i-relationship la nizoba happy waya. Yeah, injalo vele inama hiccups. So what if let's say Black Cat uyakhulelwa ngengane yakho? Then would you be comfortable nokuthi achubeka lale noTsekeleki? Uphinde wakhulelwa futhi last year. Okay. Yeah. Last year. So okay, mina ngiyazi ukuthi yimi ne. But then bekuyingane yakho. Yeah. Okay. Mina bengazi njalo. Tsekeleki naye wazi njalo ukuthi yakhe. Yabo. Okay. So yeah, i-solution bekuthi umntana azalwe. Yeah. Siyobheka ukuthi ubaba wengane ubani simple. Okay. Yeah, so umntana naye ke kwaba njalo. Ngebhadi. But what yini echitha isisu sakhe? Angazi maybe indaba ze stress cause last bekwindaba izokuthi uattackwa yifamily kaTsekeleki kakhulu. Ngani kanjani bam-attack kanjani ngemithi or Akula baze bambophisa waya estoksini. Like physically? Yeah. Hayibo. Not physically. Like altercations like emotional like konke. Okay. Baze bambophisa nokumbophisa bo. How? Baze bamvulela ne protection order. Wayiphula. Yabo. Then yakula aboshwa khona vele. Aprek, I think it's stress man kahlahla. But then how does that also make you feel again ukuthi iyayenzeka futhi again this thing whether you know ukuthi you are the father or not? Uyasifila man, mu baba umntana. Yeah. But noTsekeleki can say the same. Yeah, that is why ngithi mina bengazi iqiniso lami, yena bengazi iqiniso lakhe. So what if uyamitha futhi and then makapreke bekalala nani noyithu aloka pregnant? Apreka zakhe salalana. InoTsekeleki. Yeah. Oh, so is that the rule ukuthi if angamitha akalali nani? Yeah. Okay, that makes sense. Nina nizoyithola ngaphandle. No, ubani, I think I'm asking because if nithi that is the rule, then 9 months yonke are you saying ukuthi nina anidli? Yeah, sabambisana cause naye akadli. Nathi angeke sidle. The lies. Serious. Uyazi mina like if ngifuna ukucheat ne like angeke ngithole umuntu engizoakha naye i-relationship. Kampani ngithenge. Okay, that's better. Or ngimtshele intombazana ukuthi bona ngiyawuduma. Mara ke once off. Ngiyawuduma. So shapadi hit and run. Asincedisane. At least ngiyele ngakutshela. Yeah. Akusukuthi ngivele yabo sharp. Le eyokuthenga isimple because lo umuntu ngiyazi ukuthi angeke angilandelele angiteste. Correct, yeah. Ngiyasula umlomo ngigrand. So what are the boundaries in relationship yenu? Owami no baby or sisonke. Yeah, from when I no baby plus no 3. Because I care you've got a relationship now. Okay. You also in a relationship have a relationship noTsekeleki. Okay, athi ngicale ngami naye ubaby. Ngokuqala asizwe ngabantu. Okay. Kulempi yonke or this journey yimi naye siyabambisana. Kunzima kunjani sithu. You understand?
enye into obvious thembeka nokuba loyal neqiniso. Yabona iqiniso? Yeah. Yeah, nokuthini? Yeah. Yiwo lokho kuphela. Si2. Okay. Then masi 3. Misi 3 ne. Athini still ukuthembeka. Nanoma ngathi asizwe ngabantu uthekeleke man. Unokuzwa ifamily kakhulu. Okay. Yabo. But then yeah besibeke njalo vele asizwe ngabantu thembeka neqiniso nokubambisana man. Yeah. Okay. So okay, what would you say is the one thing that people don't know ngani no3? Kuthi siyamahlanya abazi. Kamahlanya kanjani? Like ni toxic? Mhlambe ukuthi sibambisene Yeah. kakhulu. Yeah. And like asishake kwalula. Okay. Simple, yeah. Like ibond yethu is strong more than the way bacabanga ngakhona. Yeah. Okay. Into abangayazi ke leyo. No, okay, nokuthi sibambisene like siyajabula misi 3. Serious? Simnandi, yeah. Niyahleka kube mnandi? Kube mnandi bona. Kuhleke ngize ngikhale. Hey madoda. Yeah. And angisumuntu ukuthi mhlambe ngahle but misi 3 or C4 ngobani ngodensa. Yeah. Kahle misi 4 kanje. Yeah. Ke bomb. So uyibona long term lento yenu ni 3? Yeah, why? Uyibona long term? Yeah. Okay. That's interesting. So what is it that maybe you would want people to know Itu that you think they don't know? Ziningi. But is that one thing? You know? Because I think obviously abantu angithi they've got a different perception ngawe. Yabona ukuthi mhlambe hayi Itu uno blackhead notsekileke, maybe he's chasing cloud or what. But what do you think is the one thing that people don't know Itu? Minute nyana. Angisho manje isengifuna liye vele liya. Njengoba ngisho ukuthi ziningi, ngicabanga liya. Yeah. Okay. Ukuthi angizanga kule relationship ngoba ngigijimise something. Ngikule relationship ngoba ngisuka nayo kude. Okay. And angizohlukana nomuntu engimthandayo ngokuthi bona baqabangane. Okay. Yeah. I think iyo le. Okay. So what can we expect from the three of you, from the trio in future? Or what's coming? Okubaya. Okay. Okuzayo manje khona i-reality show. Okay. Yezayo. What's the name of the reality show? Ayikaphumi igama bakanjelo. Umuntu kahle okena yonke lento le umama cause bafonela umama then thina basifonela just ukuthi angisho mina ukhumbula ukuthi kuyasipana then ngiba free ngama weekends. So mostly yasipana, you mean you've got a 9 to 5? Yeah. Oh, okay. Job, Okay. Yeah. Monday to Friday. Then ngama weekend kemnati kigrand. Okay. So umuntu abathola isikhathi naye. Black cat. Okay. So yeah. Khona izocala next week. I-reality show? Then bona bese bashutile lente mina angashuti. Oh, but you are also part of the iphathi yami yeza vele next week. Do you know where it will be at? Izodlala kuphi? Yeah. Moja Love. Moja Love. Okay, Yes. that's interesting. Then nengoma ziyeza. So uyacula manje. Yini uyarapper? Uyabhala? Okay. Ngiyaqula. Really? So you can Rap sing? yonke into ngifuna ukuyishaya. Uzobona phambili? Yeah, ngumuntu ukuthi angifuna ukuhlula inext. Interesting. Okay. Ngiyalitsena. That's good.
No, I think I just want to say you are brave, number one. It's the first time I hear Indoditi, it doesn't mind ukushare, and it dynamic and you're still making it work. So I think I'll say thank you, Uguti Ufigile. You honored my invite and we got to know you. Yeah. Ukuthi itubani. I think nabantu outside bazokubona ukuthi ubani uyidu and the dynamics relationship, So yeah, I wish nothing but the best. And for your reality show, I'll definitely watch. It's dropping next week. Asitrophi Niyaqhubeka ukushoot, I mean to say. Yeah, but mase ivela ke I'll be on the lookout for it. Nisitshela ukuthi hayi seningabheka manje. Obviously you'll be posting on the socials as well. Not? Yeah, but please remind us so that sikwazi ukubheka as well. Cool. Anything that you maybe want to say as the departing point from your end? To abantu bakho nje out there. For ifamily yami abantu bami Yeah. ngibathandayo big Yeah. time. Ukuthi ngiyabathanda ngiyohlezi ngibanikeza lento le abayifunayo. Nale eyokucula ngiyenzela bona. Okay. Because bathi nginga-try something yokucula. Then yeah, why not? Ngiyenzela bona. Like yonke into for nina guys. And ngiyanithanda. Then khona laba abangijwayela kabi ungangivumela ukuthi ngithukane kancane ngayithunyana nje. Kululeka what you want Kushaya to say. inhlamba kancane. Yeah. Slow poison. Yeah. Yeah. Then to those guys abangijwayela kabi Yeah. ngicela ukuthi nichubekeni guys, like ningithukeni kuma comment. Like nayo lento le iyangikhulisa, ngiyayinida more, fake effort. And I call frostana. Okay. Yeah. No, that was good. So where do people bakuthola kuphi? TikTok Slow Poison 48. Okay. That's where only bakuthola ku TikTok only. Don't have a Facebook account, no Instagram. Angisumuntu nama social media. Okay. But then yeah. TikTok definitely. All right. No, thank you so much, Ngiyabonga, for, like I said, for honoring the invite, and I wish you guys the best. Nale relationship that is unusual, but I say thank you. And yeah, niqhubeke nibambisana ngendlela enibambisana ngayo, and I wish you well also in your career yokucula. As well, guys, hey, nizwile, I'm still in shock. I'm still trying to digest what Itu said, the slow poison. Hey, I'm still in shock, but yeah, kunjalo okay, guys. So, but I want to say thank you for watching. Don't forget to go and subscribe, like, comment. We would like to hear what you guys have to say about today's episode, and we look forward to seeing you again. So, yeah, don't forget to go and like and comment. And Adios, share. guys. Yes, and share, guys, and with others as well. Thank you.